Ukuthula bazalwane bonke base South Africa. Igama lami uBishop TB Ngcobo webandla Esikhova eSebunqini eRockville 2019 ilapha esiphethwe khona. Ngizomemezela nje la inkonzo engicabanga ukuthi wonke amabandla ayayenza. Inkonzo yokuzila ukudla ngoJanuary. Namhlanje we launch inkonzo yokuqala njengoba ku Monday ka 5 January. Sizothi wonke umuntu wase South Africa obonayo ukuthi izimpi abhekene nazo noma engabhekene nampi kodwa athi lo unyaka wami wokubambana noNkulunkulu azangibusise. Sizowulontsha ke lo nyaka sithi 2026 hlala noNkulunkulu, bamba uNkulunkulu, welisa konke njengoJakobe. Lithi iBhayibheli uma ufunda lapha kuGenesis 32 evesini ka24 lithi wasala yedwa uJakobe, wabambana naye umuntu kwaze kwasa. Sokusho ukuthi sizothi nathi bazalwane eSouth Africa yonke ake sinyukele entabeni, ake sibambane noNkulunkulu aze asibusise kuse, ngoba uma uzobambana nezimpi kungasi kusho ukuthi sisenkingeni. Lizothi ke ngamanye amazwi uNkulunkulu usekhona, uNkulunkulu usasebenza, uNkulunkulu usezwa. Uthi Isaiah 59 isandla sakhe asifinyeziwe, isandla sakhe asifinyeziwe ukube singasindisi, nendlebe yakhe ayithuntubeziwe ukuba ingezwa, kodwa ububi bethu busahlukanisile naye. Nawu-ke bazalwane, ngizothi kinina ninonke lapha nikhona kusasa njengoba kumhla ka5 sizoqala thina-ke u7 days, asizuqala u21 days njengabanye. iDaniel fasting asizukuyenza kulonyaka but sizokwenza u21 days. 21 days ilapho khona u7 days sizobe senza i-dry fasting whereby wonke umuntu oyijoyinile kunye nathi uzobe engadli kodwa ephuza izinto eziphuzwayo, kodwa uzobe engadla, akadla ama-fruits, akadla ukudla until 11th ekuseni, lapho khona siyobe siphuma siya kwi-cleansing baptism ezobe iseBhalito, la khona siyongena khona emanzini. Hayi ngoba sizongena nabantu abaqala ukukholwa, kodwa sizokwenza a-cleansing baptism ukuthi zonke izimo, zonke izifo, konke ukukhuluma sizogqiba uqala unyaka ngendlela uNkulunkulu afuna ukuthi uqale ngayo. Siyabonga kakhulu-ke, siyacela nisijoyine. Abazosijoyina-ke bangawasenda ama-prayer request ngoba asifuni abantu abazosifonela, ngoba ukufona lokhu kwenza ukuthi kusidisturbe ngesikhathi nathi sibhizi sifocusile. Lithi iBhayibheli la wasala yedwa uJakobe, kusho ukuthi nawe kumele uqhelise konke okuyigugu kuwe, uqhelise abantwana bakho babeke eceleni, uqhelise umyeni wakho noma uqhelise unkosikazi wakho umbeke eceleni, uqhelise yonke into ekusurroundile engakwenza ukuthi uNkulunkulu angakuzwa. Mangithi uyiqhelise ke ngichaza ukuthi uyithibe, ungabi involved, ungabi active ey'ntweni ezizokususa ekubambaneni noNkulunkulu. Kusho ukuthi lokho esizokusho, sizobe sithandaza ekuseni ngo6, siyathandaza emini ngo12, siyathandaza ngo6 ntambama futhi siyathandaza usuku nje lonke sobe sithandaza kathathu. Sungaqhubeka-ke nangamanye ama-hours ofuna ukuthandaza ngawo. Bese kuthi Friday siyahlangana physically. Friday sizobe sisentabeni-ke physically on Friday, lapho khona sizobe sifundisa ngezwi, kune-prayer, kunakho konke okuzosenza singene kwi-spiritual growth esika 2026.
Friday siyahlangana until Sunday yekuseni, ngoba nathi Sunday yekuseni sinenkonzo yokuvula. So sihlangane sizoze siphume ekuseni ngesonto. So siyamemezela ke wonke umuntu ozwayo ukuthi uyamdinga uNkulunkulu, wonke umuntu ozwayo ukuthi uyawudinga umkhuleko, wonke umuntu ozwayo ukuthi uyadinga ukuphumelela, wonke umuntu ozwayo ukuthi uyakudinga ukuhlala noNkulunkulu, izibusiso uyibona ziza kanzima kuye, nabantwana bakho ubone engathi banenkinga uqhubeka empilweni, nomyeni wakho noma nomnkosikazi wakho uyakufila ukuthi uyawudinga umkhuleko. Join us, sesikhona, sesiyaqhubeka. Inamba yethu enizosithola kuyo ithi 061 525 2949. So nizosithola ke lapho siyatholakala. Kusho ukuthi asikho isikhathi esingatholakali kuso, kodwa ungafoni ngaphandle ke mangabe ufuna ukusijoyina on Friday, then ke sesinga-communicate sikutshela ukuthi sihlanganela kuyiphi intaba la isobe sikhona, sifundisa khona, sikhuluma khona ngoNkulunkulu, sivalelene khona. Lapho ke mawusungene Friday awuphumi, awuye emsebenzini, awujahle ndawo nje, uhleze up until Sunday sikwazi ukuqhubeka ke siye phambili. So uNkulunkulu anibusise ke nisazojoyina kunye nathi. Osejoyinile asende umqhafaza asho ukuthi I'm joining you emkhulekweni, so that uma sikhuleke sazi ukuthi kunabantu esikhuleka nabo, noma ngabe kuthiwa bakulephi izwe noma baseGoli noma bakuphi, siyafuna ukukhuleka nabo. On the 18th of January sizobe sinomkhuleko futhi eGoli eDiepkloof. Sizobe silapho eDiepkloof, sizobe sise-Diepkloof kuphe zone 2 2721 Fundutsi Street. Sizobe silapho sizokhulekela nabantu kade sinabo emkhulekweni, nabanye nje abafisa ukuthi bakhulekwele sobe sikhona sizobakhulekela eGoli. So siyeza ke naseGoli ngomhla ka11 siyayivala, mhla ka18 sobe siseGoli. Sizobe simemala wonke nje umuntu ofisa ukuba senkonzweni, although ke kuyobe kudominate icover, kodwa sizobe sinawo wonke umuntu okhululekile ukuthi abe khona, odinga nomkhuleko, odinga nezandla, odinga ukuthi impilo yakhe ingafani naqala ngo2026. Abafuna umsebenzi sizobe sikhona for umkhuleko nje, ukuthi uNkulunkulu uqaqa lokhu okuvalwe isitha, lokho okudliwe isikhonyana, uNkulunkulu aqaqa. Siyabonga ke bafowethu ke, uNkulunkulu anibusise nonke ngegama lika Jesu. Sisaqhubeka, siyacela ukuthi nonke ke nibe discipline kuphi kwi-fasting and prayer ukuze ikwazi ukuthi isebenzele ngegama lika Jesu. Amen.